I'm SAP to the yellow that is Sabelo. I'm the relatum Shobanisa. Hawu. Sawubona makhosi ugezile. Yebo mntanami uyaphila? Yebo baba ngiyaphila. Alright. Ngingakusiza ngani mntanami? Bengizohlola baba. Uzohlola? Yebo baba ngizohlola. Mhlola ke le. Hayi, yona ngani? La ekhaya asidlali. Siyasebenza. Uhamba noba? Ngihamba ngedwa. Yena futhi nama ngizile uzodlala. Uyafunda? Yebo baba ngiyafunda. Ingakho. Ingakho ke uzofanele ungiphumele nganali isango. Asidlali la ekhaya wena ngani? Kanti kuhlola kanjani? Wengane. Awusho. Yiziphi lezi inkinga eyingaka njengoba umncane kangaka esezikuletha kogezinto ifunda nanesikole? Engabe ubaba uzongipheka ngemibuzo njengomuntu omsolo noma uzobuza wona amadlozi akhe ukuthi amtshele ukuthi mina ngize ngani. Wena. Amadlozi ama-serious kabi for umsangano wengane esineyinkinga incane nokwenza. Iy'nkinga ziqala uma usuqede esikoleni. Basekhona abazali? Yebo bakhona ekhaya. Hawu. Pho ezani lezi inkinga ey'ngaka onazo ngoba abazali basekhona bengizothi mhlampe uhlushwa umamncane okanye uhlushwa u-anti noma mhlawumbe umalume. Hayi, suka la wena. Hayi ke kulungile baba ugezinja. Bengithi ngizobuza ukuthi kuyimalini ukuhlola. Hawu, mntanami. Ubungasho ngani ku-300? Hawu, ngena ngaphakathi. Yakhaya. Yo! Hey Nkosi yami, yebo makhosi. Yebo inhlonhle enkulu. Ngizocela ke isamba esingango 300 usifake khona la phakathi. Bese siyaqala. Iphelele. Yebo, asibonge. Labaqola lento. Impela. Nkosi yami. Ngiyakhuleka imbogogo nomkhulu. Ngiyakhuleka inindlondlo ezinkulu. Ngiyakhuleka kuwe mkhulu ugezinja, mnikazi walomsebenzi. Khuleka kuwe ntombi endala ezala umame, saze safa singenangane. Ngiyakhuleka kuwe. Ngiyasondela njengamanje kuwe inkuni ezimanzi ziyavutha. Sondelani nonke. Uqhuma kwekhondomu. Nansi ingane lapha phambi kwami. Izofuna. Ngicela ukuthi ke iphume isizakele phakathi kwekhaya. Yebo makhosi amakhulu. Phephethela mntanami. Ya. Nisani nake bantu abadala. Sondelani ke manje ke. Ya. Ya, nice. Hey Nkosi yami, yebo bantu abadala, yebo. Ungayigibela imoto in next 2 days yezo. Angithi uyabona ukubheka phansi izinto. Kodwa mangithi ngiyabheka ngani yami lana, uthi umuntu omdala, uthi umoya ozingcwele uneyinkinga. Iy'nkinga zakho ezokuthi uma kungena uthisha uvela ulala, phela amehlo abe mnyama. Vumani bo! Angeke makhosi mina. Uthi umoya angibuze ukuthi umsizi wakho lowo owubhala ngawo wa-first year washonaphi? Umsizi wani makhosi? Usho njalo umoya uthi iwona lo okudalela iy'nkinga
wantshontshwa ingane yakamakhelwane eyayihlala kuleli desk elingemuva. Ayingeke Makhosi. Uyabona-ke ngalesi simo lesisivelele kuzofanele ukuthi Ngibambe lapho-ke Makhosi. Angize la ngithize ka-first year mina la. Hayibo, uyakhuluma umuntu omdala. Akathuleke lo muntu omdala wakho manje khuluma mina. Hayibo, lengane. Into engithela mina, i-latest book yami etshontshiwe. Hayi indaba yemsiza. Ngifuna ukwazi itshontsho ubani futhi ibuye. Oh, uyazi ngike ngayibona leyo ndaba ithi pheshe. Ngayiziba, ngathi ake ngiqale ngalokho okubalekile. Ikuphi Makhosi? Oh hayi, intshontsho lengane ohlala nayo edeskini. Makhosi, ngiyabona isikhathi sokudlala, ngicela imali yami. Hayibo, kanjani manje? Umuntu engihlala naye edeskini una 2 weeks elovile. Uyagula. I-textbook yami itshontshe izolo. Lo ohlala naye kwalezi insuku. Akekho. Ukhona. Angazi ufuna uphikisa umnikazi wendaba uchaza ukuthini. Wena ngani? Ngiyasebenza la umoya ukhulumile. Kuyacaca lo moya wakho udakiwe. Wena. Ngizomemeza. Phuma phakathi ngithi ubungibamba. Hawu. Ishwa-ke leli. Awu lafa kanjalo-ke iphupho lami lokulala ngiduma namhlanje. Yabo uqeqe bengizolibeka la. Damn it. Hayibo, wengane. Lisiyo. Yona Satan. Hey, alishweba ithuba lokulala ngiduma namhlanje. Asabe mnguni ngomnyama ukuba umzulu omnyama manje. Ngingumzulu futhi ngiyaqhela